Ngane kanye. Wena-ke wenza njani esikoleni? Hawu esikoleni ngaphasa mfana obviously. Kanjani? Hayi. Ngengubali first year. Ya. Kuyandlalela. Second year ngubali. Ya God. Soqala ka-1. Ya God. Hayi ka-1 ngethe ibukwayo. Wenza njani? Ngaphasa. Oh. Ngafika ka-2. Ya God. Ngaphasa. Hayibo. Ngafika ka-3. Ngaphasa. Ya. Ngafika ka-4. Ngaphasa. Ya. Ngafika ka-8. Lapho-ke sengeqa. Ya, wafika ngafaka ka-6. Ngafika ka-6. Obviously ngizophasa. Ya. Ngafika-ke ka-8. Wafeyila. Wafeyila Ngaphasa. Ngafika ngafana ka-8 ngaphela. ka-8 Ake kaphela. kwashuba-ke ngane. Ya, wafeyila. Kwashuba ngane. Wafeyila. Egcineni ngaphasa. Hawu ka-matric Jehova. Ka-9. Angisafuni nokubala u-9. Ngoba u-9 iwona ngathi ukuba waba nzima. Wafeyila. Angifeyilanga ngane. Wafeyila. Ngane angifeyilanga. Wafeyila. Uyazi esikoleni mina badume ngokuhlakanipha. Bangicela kothisha bathi ndodana wena ohlakaniphile awulinde lezi ngane zakho khona uzoyichazela.